hamba olobola wena wawolobola yangizwa wahamba wolobola omunye umfazi yangizwa usongilokotha wena mani ngikhona ngimisa le ngane ngiyakhulisa ngedwa ungangibhadeli wena uzoyeyi yeyi uzongibhadela phela mama Wait for him naye phela. why Yeah, kumele man. ngimwese for him Ima why ngikuchazele. kumele ngimwese for him Phela naye akhuluma. Ima ngikhulume yazi mama kahle kahle Wait for him. manje kahle kahle mama ngeke uzungizwe bangabe ungafuni ukungidedela ngoba yini 18 years zonke ufuna angithi iphinde uyayibona-ke namhlanje lenkani msakazi angithi uyayibona-ke lenkani 18 years zonke Akafuni nokuthi why ungazange ngikhulume. uzulungise before 18 years Nina bekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPapa Khanda sibingelele kuyifundezwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sithemba abantu baphile egama lami Kingstar ngaluqa igama lohlelo ke angimazi baba so size ngalokho nje sizoza ukuthi somlulo sayithola abantu bayayithola oyise obantu sawona ngana Yebo njani? asekhona njani ne Sikhona. ubani lo Ngunokubonga Luthuli. Lutho Yebo. okay awumazi nawo baba Hayi angimazi. share nathi isitori sakho kuhambani kwenzala Igama lami ngunokubonga wakaLuthuli. Ngihlala noma wami. Uma wami single parent. Nginawo nama siblings awu2. sure Umana mangimbuza ngobabana akafuni nje ukukhuluma ngaye uthi wammoshela impilo yakhe. Manje mina ubaba ngiyamdinga empilweni yami because uma unokunyamalala. Mayinyamalala ngisala ngedwa nengane zakwethu. yeah Kuba khona izinto ezenzakayo engekho yena engazi ubonakalayo ukuthi kudingeka umuntu wesilisa ozoba khona endlini ozosivikela. Manje bengekho kusala mina nengane zakwethu and ingane zakwethu amantombazane sonke akekho nomuntu wesilisa khona endlini. wena uyasibona isikhala somuntu wesilisa Ngiyasibona empilweni yakho noma nje ngiyasibona empilweni yami yonke indawo esikoleni. Ngiyasibona nje ingane mazikhuluma since ngisakhula ubaba nami ngeke ngisho nje ngithi ubaba kodwa uma uthi hayi wammoshela impilo yakhe. akasho nokuthi washona vele athi wakumoshela impilo yakho Wammoshela impilo yakhe. Ngimazi ngegama. Mazi ngegama. so laba abanye hlala nabanabo obaba Hayi banababo babo bancane ande kumnandi kubona kodwa abahlali abekho nabo. kodwa ke bakhona ukubavakashela Hayi lutho nabo futhi lutho. ngakho inkinga so manikhuluma ke noma wakho nena ukhuluma kuliphi izinga uyakulwisa noma mhlawumbe nikhuluma kahle ngiyakuziba Uyangilwisa uvela athi ngifunani uyangondla. Uyankosi aka understand mina uma ngiyamthanda uma akukho angangenzeli kona ukhona for mina yonke indawo Uyambona. kodwa phela ngiyamdinga ubaba ngingaze ngife okungakaze ngimbone. So life is too short. hayi ngeke semncane too short usuyaphi kubona bona nje indaba zo too short lapho kusho abantu asebegugile photha ama BP ishukela yonke lonto wena nje usazophila ngani amaphilo ungamazi baba ngazi una 50 right ake sizwe ukuthi mhlambe wena ngokwakho ubona lento izoba nesixazululo siphi empilweni yakho nje ngoba phela angithi manje masifuna isixazululo like ufuna ubaba sifuna manje uconfront uma silwe naye ukuze likhiphe iqiniso kodwa ufuna sazi kuwena isizathu sakho nje othi wena mhlazana wathola ubaba ufuna ukuyibona kule level nale sengizwile ukuthi uyadinga eduze No engikufunela ubaba ngifuna ukuthi abe khona for mina ngiluzwe uthando lababa ukuthi lunjani like uzomuzwa nje esikuthi ngani yami ukuthi nokuthi ngasiza ngifisa ukumazi like ngike ngilizwe lelo gama lisho ukuthi ngani yami qhamuka kubani ubaba wami hayi ngifuna abe khona for ukungivikela noma because noma uyasho futhi ukuthi uyamthanda ubaba inkinga ummoshela impilo yakhe mayisangabuya benoma basangayilungisa izinto ngiyakholelwa kuloko. hayi wona nesikole ufuna uma wakho abaseduze ababo wakho ngiyangibona abe khona futhi for mina ngiyazi ukuthi njengoba mina nginenhliziyo enhle for sure ubaba unjengami angayithanda nengane zakwethu ayivikele zingakhuli njengami engekho angase ayinika uthando for ukuthi akhokhele ukuthi akabanga khona for mina ukuthi ngikhule. hayi ngiyakuzwa mntanami asihambeni siyobona ukuthi masikhuluma noma yena uzosithatha sibeke ngoba lolu daba afuna lifike sisombululweni sithole ukuthi siyayithola nengonyuluka yonke nje kahle asana
Okay, sifuna sinamukele-ke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi angimazi baba, sisesigabeni sethu-ke la silebisa khona umzali sizwe ukuthi mhlawumbe lokho esikucabanga noma lokhu esikholelwa ukuthi sikutshelwa umntwana nesikhandekile emqondweni wethu kuyikhona. Sibingelela lo masabona. Yebo bhuti njani? Sikhona njani ne? Siyaphila Nana nathi. kwethu bani lo? Unomlelo kaLithuli lokhulumayo nawe? Umntana akho lo. Yebo mngani yami. Okay. Nana, nanguma mhlawumbe hlafa uthi ufunani kumakhamera ebusuku kanje. Ma, Yebo mntana wami. ngiyaxolisa ukukuletha emakhamereni bengingafundi lento ukuthi zifike izizila mama. Ngoba yini? Ma ngikhuluma nawe uvela ungithatha ungibhekisele mama ngikhuluma ngiyaxolisa ngizela ngendaba kababa. Yeah. Uyakhumbula ngikutshela ukuthi ubaba ngiyafisa ukumazi. Ngimazi ngegama angikaze ngize Ngifuna ngimbone. uzongifaka emakhamereni. Ma ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ma wami uyazi ukuthi ngiyakuthanda uyimbokodo yami kodwa makumele ngimazi ubaba. Angikhohle Uyadingeka mina. ma uyangondla angifuni ukuthi sifike lapho ngoba masikhuluma uyibeka lapho uyangondla ma kukho ongangeniseli khona. Yini pho inkinga yakho? Umfunela nobaba wakho? Ngiyamdinga ma empilweni yami nawe uyakwazi sobabili siyakwazi lokuthi ngiyamdinga. Cha, for ini? Ma uhambile Uzokusiza ngani? ma uzoba khona uzosivikela He. nawe uzokuvikela ma uhlala usho ukuthi uyamthanda. Uzokusiza ngani lo mphefumulo Nkosi sami? 18 years zonke ngikondla ngedwa. Ma wami Awuna danki. ma wami Awunawo udanki wena. Cha, Wena man. udanki awunawo. cha ma ayikho 18 years kanjalo zonke ngikondla ngedwa mina. ma wami Hayi awunawo udanki. ma wami ngilalela Ya. isandla sami wena Uthini uyimbokodo mina? yami ngiyamdinga For ngiyamdinga. ini? Ukusiza ngani? Wakusiza ngani? Ngikuzele, ngiyakukhulisa ngedwa. Wena namhlanje uzongitshela ukuthi yena ufuna uyihlo. Ma Hayi musungigangela wena. uyalidinga uthando. Lokwenzani? Uyamdinga Ngiyethanda umuntu kuwe nobhuti wesilisa bakho ozokuvikela. nosisi bakho man. Bayazi angihleki njalo basikhuluma ngale nto Hey. izithi ifike la le Engaze nto le. ngalingwa. Indlela Engaze oreacta ngayo ngalingwa ma. shem. Engaze ngalingwa. Engilingiwe. Mama. Ngilingiwe. Mana mama, angizwe nje sehlisa umoya ngenza ukuthi. Yini kanti le inkinga angathi ingane yazi ubaba? Hey, bhuti wami. Hey. Yabo la mphefumulo. Ngithanda ngoba ingane yakhe yancoma ukuthi wenza kahle kuyona. Yabo la futhi ijabule. mphefumulo. Njoba ngithi 18 years ngiyondla ngedwa lengane. Mm. Lo wabhuti. Hey, dodwa rubbish. Dodwa masipala. Wenzani lo mphefumulo? Hey, sabuza. Usabuza. Ya ngiyabuza futhi wenzani? Ungabe uyayibonela kwanawe ukuthi kahle yabona la ndoda namhlanje mhlawumbe ngabe idakiwe. Singakhohlwa imic ma. Yeah. Ngabe idakiwe kwayona. Ngabe ishayiwe la ishawe khona, ngabe mhlawumbe Imic yakho ma. imali idlile la idle khona Mm. nabanye abantu engabazi mhlawumbe nala ehleli khona ekuthengela ukudla kumadwayidwaye endlini. Ngakhathazwe leyo nto. Ngaze I can't ngikhathele. Angeke ngisakwazi ukuphila lempilo mina. Shuthi wena wabona future engekho kuyena. Yayingekho vele ifuture yaphambili. Ngoba lapha phambili yayingekho vele. Alright. Mhlambe ke asiyibuyisa ke silethe ekuthenini umntwana ufuna ukuba close eduze nobaba wakhe mhlawumbe amazi azisibongo at least azazi imvelaphi yakhe sesiyayibona ke into mhlawumbe uthi wena awumfuni eduze wakhe Bese msiza ngane kubaba wakhe kalomzuzuki. akafuni into ephathi akafuna nje ukwazi isibongo nokuba seduze kayise naye akubone ukubaluleka kothando likababa usho njalo ke manje usho njalo Yebo ngisho njalo. Mina ngikhalela amandla ami mina. Amandla ami ngabe sebusa lwamlisa lwana shuthi phela ngifuna nomuntu nje ongenzanga lutho empilweni yakhe. Shuthi kahle akanadanki yebo impela uyachaza impela ukuthi yena unalo uthando yini but kodwa okugcineni kosuku shuthi akanawo udanki. awunawo danke sisi Nginawo udanki uma ngiyam-appreciate ngakho konke angenzele kona. nice one Kodwa ubaba ngiyamdinga. nice one It's not about money ma, it's not like nawe Uzobe sikusiza ngani ke gcineni kosuku uzobe sikusiza lalela ngani? ma wami. Nawe it's not like unemali eningi. Angisho lokho engathi ngiyaceka angiceki. Kabi, Nobaba akanayo imali eningi. Uyamazi Uthando lo nje baba osela ongaphakathi. kanabalene uyamazi ukuthi uphila kanjani usho wenze wena nje njani. ukuthi siyebhebhu Ma, usho ukuthi usamdebele awungifuni eduze kwakhe angimazi ngathi Manje ngegama. phela musu uchaza ngathi Nakhona uyamazi. i-nickname yakhe ukuthi uwele. Ubaba uwele. Ngisho sengihamba ngiyafuna nje ngaqala ngibheke phi. Ngifuna uwele. Uyafuna Ma- ukwazi igama lakhe Ngiyafuna. uwandile.
Cha kuphela, ungaphinde kungidlese la ka-TV naka-radio. Bengingathandi ukumbona ngikhulume naye ma. Ngiyezwe ukuthi akwenze Kwenzakalani? okwenzelani, kwenzakalani. Kwenzakalani kahle kahle. Mhlawumbe kuhle nalokho simlande Mhlawumbe sizwe. nami ngizozizwa ngale ndlela ozizwa Ufuna ngayo. ukuzizathu? Base ngikhulumile naye. Ubabakho wangiphika ngikumithi. Ngiyenza 2 months pregnant. Yangizwa? Wangiphika. So angisibona isidingo sokuthi simlethe la. Nokuthi usondele eduze kwakhe ngoba angisibona isidingo sakhe. Totally. Angisidingi. Angisifuni ukusibona. Totally. Ngoba uthi ufuna umuntu ongekho kuwena ufile. Sungaze ungitshele emakhamereni ma. Ngizongilethela ekhamereni ngisinawo. Ngizongilethela ekhamereni. Ekhamereni ingane Angisinawo yafikwa ma. ngilethela ekhamereni. Bawuqambelana manga. Angiqaba manga, angiqaba manga, khuluma iqiniso. Khuluma iqiniso limsulwa. Awuhlala ushona ukuthi ubaba bekuthanda nithandana. Yebo, but Awukusho the time konke ngizile lokho? pregnant wangilahla. Funa ngiqaba manga lonto. Wakulahla. Wakuthola uyitshitshi. Hoy bontombi nto. Habe, wakunqakeza. Ha. Ntombi yakwethu. Chazela mina. Ntombi yakwethu. Kodwa ke mhlawumbe manje yabuza ubuhlungu bakho asimthole. Mhlawumbe enye into iyadinga ukuthi noma ubuhlungu Uzongisiza injani ngani? 18 years ngilalela uzokwazi ma. ukungibusela imali yakho. Ngilalela awukwazi ukukhuluma naye ngathi since. Obo. Kufanele ukuthi lento uyikhulume kumuntu. Yabo umuntu mayekwenze kabi. Khuluma naye awazi amagama akho umtshela. Ukuthi uzoziswa kanjani, uzokwazi ukuphendula, uzokwenzela usizo noma cha. Kodwa ukhiphe lokho phakathi kuwe. Hawe malo uzobe sengisiza ngane ke manje lo bhuti. Akusize ngalutho kodwa fanele umtshele indlela osizwa ngaso ukuthi ungayidlulisele ingane. Namhlanje ingane uqedile umatric, akaze ngisize ngalutho. Ngoba wakungamfundi eduze kwakho angithi. Oh uthi wapi? Oh hayi ngiyakuzwa manje ngiyixolisa. Kodwa ke ngithi mina asimthole baba. Umtshele ukuthi wazizwa Angisibona kanjani isidingo mina yazi angisibona isidingo sokuthi simthole ubaba wakhe lo. yenzele ingane ke. Ungasenzele wena wenze leyo. Uyangithanda ma? Kakhulu mntanami. Cela ungenzela lento eyodwa ke. Ngikhulume la ubaba ngimbone. Awungcono ke nje. Into eyodwa ma. Into eyodwa ngiyakucela ma wami. Ngiyakucela mpokodo yami. Sokwenza lokho shoyo. Ukuthi ninike angazi. Ungakhali. Kodwa ngizokwenza. Ungakhali. Thina la uma sizele ukuzothola isixazululo yona yonke into siyabona ubunzima bento othi ubhekene nayo nendlela osizwa Angeke manje. ngikwazi yabona inhlungu angizusana lo bhuti ibhlungu kakhulu. Yabona nje angikwazi nokuthi sasa ngihlanganise nani ngempela empilweni ngoba lengane ngikhulisa ngedwa. Kakhulu. Yezwa ka. Serious lengane yangihlukumeza nje namhlanje njengoba ifuna ifungu zamanxeba ekade ngawapholisa empilweni yami. Ncasa kodwa ke asiphethe lento namhlanje. Simthole lo mlisa umtshele ngendlela osizwa ngayo ahambazi ukuthi usizwa kanjani ngento. Nimthathaphi nini? Thina akukho ukuhlulayo. Yabo masikubuza sibuza sesazi ukuthi somthola phi kanjani nini. Afike qathatha. Nakamhlola. Nimthathaphi nina? Awusithuka usibuke simlanda. Asambe simlanda sibone siyamthola. Siprovele uma. Yeyena abantu. Radio sifuna sinamukeleke esigabeni sethu sokuphetha lolu hlelo lwethu siza ukuthi mhlawumbe isomlolo sasithola la esithi khona angimazi baba sasijoyine ke ubhuti ngale simbingele sabona bhuti. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani ni? Hayi siyaphila bhuti. Ngane kwethu bani lo? Oh igama lami uwandile wakamkwena. Okay bhuti. Yebo. Alright. Ngikhulele la eChesterville ngizalwa la eChesterville. Okay bhuti. Ake sizwe mhlawumbe kulabantu abala angiqale ngaphi yamazi ma? Yebo ngiyamazi. Uyamazi bhuti? Yebo, Mazi kanje. baba ingane yami. Kwakumele kube umyeni wami. Oh. Wangabe uyena egcineni kosuku. Okay. Shuthi ngezinye indlela uye lo uthi waphika umntwana. Konto yaziyo bhuti malana nomntwana nalosisi. Yebo ikhona ngoba ngithi bangikhumbulisa kahle. Ngeyikhathi zokuvunguvungu kwasho ukuthi amatoga wekha watholakala akakulula. Ngihlisa kancane maye. Kwasho ukuthi amatoga watholakala ikati leleziko so ngabona ukuthi kunokuthi
ngilo ngimhlukumeze ngoba naye ubuye abe nekhanda lakhe nje, ubuye abe nekhanda lakhe aqhwaqhaze kanti nami nginekhanda lami uyabona. So ngabona ukuthi yize noma ngiyithanda nengane le ayithwele kodwa ngathini ngaleso sikhathi kwangangivumeli ukuthi ngingaletha ingane emhlabeni ngoba ekhaya ukuletha ingane usemncane kwangathi ihlazo uyabona. So kumele ukuthi ungiphike wena. Ngiphika ngamama ingane kuze kube manje ikhanda lakho nje ebuyele kusuku uyalazi Shuthi kumele ukuthi ungiphike nengane. angiphika ngamama namanje Ngincane ngimncane wena mina ngiyingane wena ukuthi ungangikhuliseli ingane ngiyimise koqala nqa empilweni yami ngisimo sokuthi wena ngoba ubona ukuthi ngiyaqhwakaza mina ekhanda lami. cha mama njengoba ngingabhudwa abantu mama njengoba ngisho ukuthi bengifisa ukuthi silungise izinto yini solungisa manje 18 years zonke lo nangu 18 years uyamazi kona ukumazi 2 months pregnant wamshiya wasa yonke ingane uzobona ngengane after that awuphindanga ubuye wami kuhamba. hayi ngisayidlishele mama kuleyo ndawo yobe la ngeke ngishiyele Ngicela- nangiselele lengane mina ngedwa ngicela nomethok namhlanje ngenxami ngedwa ngize ngishiyele yona ngicela wabona wayolobola number 2 wait for me hamba wolobola wena wawolobola yangizwa hamba wolobola omunye umfazi yangizwa usongilokotha wena man ngikhona ngimise lengane ngiyakhulisa ngedwa ungangibhadeli wena yey uzongibhadela phela mama Wait for him naye phela. why manje ngimwese for him Ima why ngikuchazele. manje ngimwese for him Phela naye akhuluma. ima ngikhulume yazi mama kahle kahle Wait for him. manje kahle kahle mama ngeke uzungizwe bangabe ungafuni ukungidedela ngoba yini 18 years zonke ufuna angithi ngiphendule uyayibona-ke namhlanje. lenkani msakazi angithi uyayibona-ke lenkani 18 years zonke Akafuni nokuthi wayengazange ngikhulume. uzulungise before 18 years Kodwa shuthi ngalesa sikhathi phela sasisacasukelene mina hayibo angisazongibela kwena 5 years 10 years 15 years 20 years manje 20 years manje ngithi i-pregnancy cabanga u9 months loyo ngithi shuthi sonke 19 years loyo imake wemama kuleli ikhanda lakho njengoba usangana kanje uphindelwe kanje bawucabanga kulo 18 years ngaba ngifile mina ngaba ungibulele ukhula ngempela wena akungaze yabona Vele. nesanje wangathi uzibona sanje basivuvukela kanje ushawe khona ngenxa yokuthi yena la ikhanda lakho akusebenzi mina Ushawe- sanganayo. nali isanje nasi isanje manene ke sivuvukela manene ngenza Imani. ukuthi la lento ayikho ngani. Uma nifuna ukukhuluma into yenu benizoyikhuluma ngasese. Cha, La, sibhizi si- ngalokhu. sila- Sibhizi sila- ngalokhu kwengane. Mana. Sila ngomntwana. Njengoba sekuvelile ebhodi ukuthi umntwana wakho lo. Uthi wena umphika kodwa kwaba ukuthi umama unekhanda eqoqeza. unamanga Sengifuna ukubuza ke wamthembisa na ukuthi uzomenza umakoti wakho. yebo khona isithembiso esinjalo saba khona danke Saphulwa phulwa izimo zempilo ngoba phela impilo njengoba ngisho ukuthi i-on and off sometimes i-right sometimes yabo kunzima empilweni uyazi nawe msakazi kunzima empilweni number so 3 wamthola intombi. information kanjalo kodwa yebo ngamthola intombi Eyintombi. yebo Okay, shuthi konke lokho asekushilo kuyiqiniso. hayi angiphikisani naloko konke sekushilo ngiyavumelana nako kahle kahle mina waba wrong side lami kodwa naye waba wrong side lami ngiyabonga nami ngoba akangablame mina ukuthi 18 years zonke ngithuleleni yena 18 years zonke indaba bengawenza ama-efforts yokuthi isangihlanganise nododakazi buka ngisho amadlebe ayafana uyabona amadlebe buka namehlo uyabona nje ukuthi ngathi ngangimphika Right. Angizange ngimphike Akuthaba isimo. ngesetele ndodakazi siza ukuthi kuwena sesisenzo usuzwe konke lokho kuzwile uzizwa kanjani? Ngizizwa ngiyaxolisa ngizizwa ngikhululekile kancane ngiyajabula like khona umuntu ngiyajabula nokwabona nje belaphambi kwami sebeyaphikisana ngiyabona ukuthi hayi ukuhlanya kwami ngikuthatha kubona boba u2 kodwa-ke ubaba angikuthandanga kwenza kumama cause uma akukho akushilo kwamanga akukho engimphikisile uma akukho akushilo mina bengifuna ukuthi abe khona for uthando kumina ngiyajabula Ngiyabonga. ngoba nangu la ngiyambona danke ngiyaxolisa kodwa akukho kube ngikushilo bengifuna ukumazi ngiyabonga ke Nako nami angithi sengiyabona siyabona khona. namhlanje ukuthi uhlukile babakho yeah. Alright, mhlambe ke elami lokugcina ukuthi ingane zakwethu ekugcineni kosuku nengane la njengoba ninengane nobabili ingane ikhombisa linenhlanhla ingane ninothando ingane niyarezina futhi iyacabangisisa before yenza into nobabili ifuna ukunibona nengxanye yempilo yakho kodwa
iyakusho khona ukuthi iyafisa ukuthi ngabe kuthiwa nisathandana but ke mangibuka Cha bo angiboni ukuthandana ke lapho ke bandla kusaba ukuthandana ke kubona. kulungile Base ingane ke yona singakwazi ukuthi kulungile ma Umthandane siyakuvuma lokho ngesiniphoqe nibadala nizoyibonela but esikushoyo njengamanje ingane alithole ilungelo lokubona uyise noyise nawe baba ukwazi ukwenza lengane okufanele ukwenze ayondle makuthi ayondle ingane ayondle ingane ayondle ayikhiphe imali yengane ayithengele ama-birthday imicimbi yengane funa kezelwe ingane umcimbi ingane funa kezelwe umcimbi uyangizwa kulungile phela mama yehlisa umoya sezwile asingalwe manje asikho isidingo njengamanje sicela ubaba ukuthi asiphendule ukuthi lento ayizwa ngengane uzozama uba seduze ngengane ayilekelele ngathini msakazi mina njengoba ngisho ukuthi ngifisa ukusondela eduze kwempilo yengane yami khona konke manje amandla kusafana asekhonyana manje ngoba ziningi izinto umuntu abhizi ngazo yize noma phela umuntu engasebenzi umsebenzi straight noma kanjani kodwa umuntu kuyahlanganiseka uyabona nje sekuyaphileka manje bathi thatha lento ayinabungozi ngavele ngathatha lento ngabona ukuthi ayinabungozi kuyaphileka bakuphileka unganikeze imali ingane yami imali yotikolosha hayi yotikolosha bangaqala ngalungisa umsamo nje wami ukulungisa umsamo ezinye izinto ey'shaya abantu abaningi nothi ukuthi yotikolosha hayi bangisho ukuthi thatha lento esidlaliso ngiyadlala ngithi sekwadlaliswa kanjalo uhlanya lolu kodwa yazi ne-couple right but asiyeke siyabonga kakhulu ukuthi nikwazi ukufika yonke into yashapha kanza kwethu asambini sibonga kakhulu episode yanamhlanje siphinde sibonana kokuzayo Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.